Emakhosini bogogo nabomkhulu, right? So continuation of ivideo yethu with regards to Amanono, right? If you haven't watched part 1, this is part 2. So Amanono, imimoya noma ingane zaphuphuma uyilungisela kanjani? You need to cleanse lezo ingane. You need, and you have to, right? Just to make it clear. It's not an option, but you have to. Ungalungisa izinto zakho zabantu abadala uyele ushonele kodwa lengane mawungazilungiselanga ziba yinkinga, zihambe zikuhluphe, zivimba impilo yakho. Abantu abaningi bagijimela ukuthi gogo nabomkhulu. Listen here, imimoya yeingane engalungiselwanga ingahliphiza impilo yakho. Reason why: number 1, lengane nkosi yami zashona zingatshafazananga nomuntu wesilisa, zashona zingakhiphanga igama elithi uyisifebe. Lama phambi kwegate lathuka umakhelwane, lathatha indoda yomuntu, laqabana nomuntu. Lengane zipure, so ebusweni bukaNkulunkulu they are still pure, they are angels. They're very powerful spirits ukudlula logogo omsabayo. So amanono mawungawalungisanga avele abhedise impilo yakho. Uthi usabathe gogo, uthi sabathe wenzela ugogo umsebenzi, uthi usabathe ngisho uyenze nesithebe senkomo. Ingane ithi cha. Ugogo wakho usala ngoba abogogo bethu nabomkhulu nkosi yami bala, abogogo abala. Ugogo sibathi mzukulu, ingane ithi ngoba we believe ukuthi idlozi has got access in communicating noNkulunkulu. Idlozi liyazi uNkulunkulu because now they are in the spirit. Kodwa thina sazi idlozi and idlozi liyasazi. So they are able to communicate to God on our behalf. Right? Amanono ingelosi, ingane ingelosi. That you never make a mistake of not fixing them. Kodwa wawalungisa, trust me, mntanethong, trust me, ziyavula lezi ingane, ziyabusisa lezi ingane. Lezi ingane, they are very powerful. And one thing that you should also remember, ingane once yashona noma yaphuphuma edlozini indala kunawe. Edlozini indala kunawe. It doesn't matter ukuthi umzalwayo noma indala kuwena. So you need to cleanse lo moya. You need to cleanse. Ubanqenge ngekhandlela elipink lamanono, banqenge. Wenze ngisho neladi lamanono. And you have to name those kids. You name them. You name those kids. Bapha magama. Uyakumelaphi, they find out ukuthi okay beba u2, bekwamantombazane woyi2. Right? You give them names, uyabaqokisa. You don't forget them. You celebrate them. Because if you don't, uzobona wena ingane zakho eziphilayo zihambe zikuhluphe. Ngoba lengane zifike zihlukumeze labo. Uthi ingane yakho iyagula, kanti yile umthengela iPlayStation lo philayo, ugqoka smart, akalala ngadlanga. Kodwa mina ma awungigcokisanga. Mina ungidlisi, mina ungiphi negama, ngiyinto kuwena, ngiyinto angisilutho. What am I to you? What am I? Leza ingane mawungazilungiselanga, child of God, child mntanedlozi, ziyohliphiza impilo yakho, yoba mahliphi. Uyothi uloyiwe kanti awuloyiwanga wena, wazithakatha wena. And in the process yokulapha ingane noma to cleanse, it's not even expensive.
that you are willing to cost impilo yakho yonke, that you are willing to risk impilo yakho, that one day you will be raising a nyaupe child. One day le ngane bantu abadala bogogo nabomkhulu bayalungiselwa. So ngiyanicela, I'm asking so nicely, gezani le ngane, zipheni amagama, bakhumbuleni, bagqokiseni, badliseni. Uke uyenza iladi uthi namhlanje ngiphakela ingane. Eladini lakho ungakhohlwa ukufaka amaswiti, ungakhohlwa ukufaka amazimba, into ezithandwa ingane. Right? So on to my next video, I will be talking about besides ukuthi waphuphumela or anything, what are signs kumuntu okuthiwa unamanono? Umbona kanjani lo muntu ukuthi ayibo unamanono, umnono lo muntu? Umbona kanjani? Because bayavela. Angithi ingoma bagiya ngengoma, abalozi bala. Kodwa umuntu onamanono yini le ewibonayo? Qhamukani. Ngiyanqela abantwana bethongo, ake silungiseni into zethu, silungisele nezingane zethu, because now we're dealing with a situation noma sizithola thina sisebunzimeni ngoba abazali bethu never fixed izinto for thina. That's why I generation yethu yazi abokhokho, guys, abokhokho nanoma sekuthiwani, abokhokho balungisa ngoba igeneration yabo gogo bethu nabo mama bethu nanoma bekuthiwa awuholi kangako kodwa bebangahlupheki, bekuba kancane lapho nalapho kodwa bebangahlupheki. Igeneration yethu, it's very hectic, it's very difficult. So manje sesithwele namaqala wabazali bethu, things that they never fixed, that they were supposed to fix. Kodwa unfortunately abanye bethu never got a chance ukuthi mhlambe bazilungise. Omunye unyawupe niyamjaja, omunye impilo yakhe mahliphi niyamjaja, kanti cha emndenini wakhe khona le ngane ezikhalayo. Sithi cha, umthanda kanjani lo? Uyamthanda? Ungidlula thina. Awuthi sikubonise le ngane oyithandayo. It will be uzoba like angeke amounted to anything in life. Uyoze usikhumbule thina njengengane zakho. Amanono idlozi elikhulu kabi. Ungalideleli mntana ethongo. Ungalingi uyenza iphutha lokudelela amanono. They're very powerful. Right? So guys, I've shared my details wami on one of the videos that I've made regarding a consultation, right? So if you want to consult mntana ethongo, you're most welcomed to WhatsApp me. I prefer WhatsApp than a call, because sometimes you call me like I'm making a video like this, I cannot answer. Right? You're calling me, I'm in a consultation. You're calling me ngisabante manzini, like I'm busy ngapha. I have my own job or things that I'm doing on the side. So at least when you send a voice note, don't just say hi then keep quiet. Say hi gogo, igama lami ban, just asking ukuthi. Then we take it. So I know ukuthi mangihlala phansi ngiphendula ama message wabantu abawu20, I don't go and be like bonke bathi hi, so namfanele ngithi hi ngibalinde bathi how are you doing gogo, ngithi ngiyaphila wena unjani. No, it's gonna chow my time, it's gonna eat my time. Ngiyabona bantwana bethongo. So masenzeni izinto ngokufanele, kube mnandi edlozini, sikhulisaneni edlozini. Idlozi limnandi bantwana besekhaya. If you don't know, you don't know, kodwa idlozi limnandi. So anyways guys, I'll see you on to my next video. Don't forget to like my video, subscribe, like, comment and share. Ngiyanethanda, ngathi amathonga wenu namadlozi wenu anganikhanyisela angaba nani kuvuleke la kuvaleke khona, nikhuleni edlozini. Right? Because ayikho into emnandi njengokuthi ukhulume nengane eyethonga, uyibona ukuthi ayibo le ngane iyalalela and iyakhula.
right? So my videos and me talking to you, I hope it will make an impact into your life. Ngiyabonga bantwana bethongo. Qhamako.